Ngcono ngoba uyazi ingakho ngila ngoba uyazi ukuthi ngangiphethe kahle. Uyazi ukuthi ngangiphethe kahle. Iyona into efunakalayo ke le. Bengifisa kube ngathi yimi oyisusile. Hayi ufuna ukuthini? Inkomo yomqhuyisi. Hayi bo, nanga umuntu engikhulumela iphutha. Ngoba ngamfica vele Hayi ngicela ungibambe bhuti. Ngicela ungibambe bhuti, ngicela ungikhuze bhuti ngoba mina ngizomlimaza lo bhuti. Hayi bo ngazi liphi iqiniso? Ima usho ukuthi hayi bo ngazi ukhuluma ngendaba uqamba manje. Kodwa iso angilazi ukweso akho nkomo la ngayikhokha. Ngiyanibingelela nanke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Inkomo kaMama Season 2. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwe yenkomo Savukazi Mvuleni, intokazi ezalwa Mkhize. So today ngine-guest yami ke yokuqala ngqa ku-season 2 izochazela kabanzi ngento engamphethe kahle enhlizweni engamhleli kahle. Belokho sixina ke ugele lokho sibhalela. So ikhona lento asebona ukuthi ngeke. If kuthi angikhulumi manje, shuthi kahle ngeke ngiphinde ngize ngikwazi ukukhuluma. So ke uzosichazela kabanzi ukusuka nokuhlala kwendaba ayibhalelile njengoba sila ekhaya namhlanje. So ke sike simuze ukuthi ngabe uzothini. Sabona kanjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nendawo osuka kuyona. Igama lami nguSinenhlanhla, isibongo ngwakaSibiya, ngokuhlala ngihlala eMawoti. Oh, so to be Mkhunjini, right? Yeah. Okay, eMawoti. Yes. Ukhulele khona? Ngikhulele khona. Oh, okay. Ngicela ungithi fahla ngendlela ukhule ngayo, indlela abantu abakukhulisile, mhlambe engathi uyayincoma noma uyincoma, kodwa nje ngifuna ukwazi ukuthi wena kahle bekubani umuntu bekubhekelela. Mhlambe ngenze ukuthi bekumama nombaba, o mhlambe bekumzalo yedwa noma bekwa grandparents noma mhlambe beko auntie nomalume nje. Ukhulele endaweni ekanjani, ukhuliswe ubani? Ngikhulele ekhaya elinogogo obekumuntu omdala, uma ngokuhlala ubengahlali nathi ngoba bekumuntu osebenzela kude. Okay. Kodwa benginakho ukuvakashela uma ngamaholide eGoli. Isikhathi esiningi benginogogo la eMawoti. Ugogo ungikhulise kahle kakhulu, ungikhulise ngenhlonipho, wanginikeza uthando. Ngebhadi ke angibanga nayo inhlahla yokukhuliswa ubaba, kodwa ekhaya bebefihla lokho ngoba bekumndeni nje okhululekile, nesupport bikhona futhi besithola ekhaya. Kuba esayidini lababa? Esayidini lababa, yebo. Usaphila? Baba akasaphila, kasekho. Oh, asikisi bengazi. Yebo. So ke indlela obukhula ngayo wenele ngayo enhlizweni yakho noma mhlawumbe khona la ukhalaza khona? Angikhalazi indawo, konke nje abakwenzile kuyangithokozisa futhi ngibonga kakhulu, namanje ngisabonga, ngisafisa futhi ukubonga. Yazi isikhathi esiningi bengike ngizwe abantu abakhuliswa ugogo bebechaza ukuthi noma ngabe kuthiwa bewungayi emhlangeni, noma ngabe kuthiwa bungahambi eyintombini, but bewuthi uye esikolweni masubuya ntambama ugogo akulalisa ecansini. Mhlambe wena uke wa experience leyo mpilo mawuthi ukhuliswa ugogo noma ugogo nje benganaki izinto eziningi mekuza emzimbeni wakho? Ugogo bekumuntu obonayo mase kukhona ongasahambi kahle emzimbeni, kodwa ubengayigqugquzela into yokuthi ngihambe ngiyohlangana namanye amantombazane because nami bekuyinto vele engathini ebengingayithandi ngoba bese ngibona ukuthi mase kubhedile kuyobe sekubuzwa ukuthi kubhedephi. Okay, ungowesingaki? Ngokugcina mina uma wami. Bakhona abadala amantombazane? Yebo bakhona. Okay. Mhlambe ke mangase ungichazele kabanzi ngokuthi ke ubungathandi vele ukhishwa grandchild, but umama mawuthi ubumvakashele eGoli ubengakubuzi, bengabi nayo conversation nje ukuthi iso lami lithe khona na, uziphethe kanjani, kuhamba kanjani eNatali, nje usuqomile noma akakaqomi, ohlampe futhi ngenze ukuthi noma uqomile kodwa udlalele enye team, kungeve kuyile team le ezokwenza ukuthi wonakala emzimbeni? Uma bengimvakashela engibuza ngalezi zinto zabafana ukuthi khona yini umfana osubonana naye, mina bengumuntu osabayo ukukhuluma, bengivele ngithi hayi konke kuhamba kahle ma, ayikho inkinga. Bengimsaba nje umzali wami mina ukuthi awusengakhuluma noma ngabafana, ekubeni uma bekumuntu obengikhuza ngokuthi ungadlalele ebafaneni, mina sengisaba ukuthi awuma
mhlawumbe sengiyadlalela ebafaneni bengimsaba nje uma bengakhulumi naye izinto zabafana. Awungihlebele la. Yazi masikhula mhlambe siqala ukungena ekukhuleni kwethu. Sesithombile. Uyangi-understand ngisho? Yes. Yes. So ngaleso sikhathi ngineshow ukuthi ngeke uze kufane ugogo mesebone because uthe ukhulele phambi kwakhe. Mesebone ukuthi okay usethombile ubengakathomi ngalesi sikhathi. Mawuqhathanisa indlela ugogo ayikhuluma ngayo nawe usuthombile no ungakathombi ibeyafana noma ayifani? Ibingasafani ngoba nje sengifikile esikhathini ube sekhuluma njengomuntu omdala, njengomuntu osokumele ayazi into wrong ne right la kungasekho khona ukuthi kuyafihla ukuthi abafana benzanani. Kanti sayingane bekuthiwa hayi abafana bayingozi. Mase sengikhulile kuyashiwo ukuthi hayi abafana bazokunikeza umntwana okuyinto wrong, ungadlalele ebafaneni. Bese khuluma nje nami engasafihli izinto eziningi ngoba nasesikoleni vele besifunda zonke lezo zinto. Ngibuye futhi mhlawumbe esikoleni ngimxoxele ukuthi namhlanje besifunda ngani. Uyabona ukuthi okay nomqondo wami vele usuyayazi lento, kumele angichazele nje ngendlela esobala necacile. Oh okay. Asingeneni ke kwi relationship yakho okungenzeka ukuthi iyona lo ibhalilile ukuzifisa ukuthi ube nathi kule show le ethi Inkomo kaMama. Yeah. Niqale nini ukuthandana nobhuti and ekuthandaneni kwenu iziphi izinto ayekuthembisa zona waze wakhululeka waze wathi sengiright sengingamnikeza ubumina sengamnikeza ivirginity ngesimanga sokuthi ngithembise u1 no2 no3? Ubhuti lo igama lakhe uVuyani wakwaMbhele. Okay. Sihlangane naye beku December eBish. Because lo bhuti lo umuntu vele nje owabantu wenza umusic. So ngachazeka nami ngimbona stage okay. Sibukane nobhuti wayiperform. Kufika like 10 khona yabo ngoba ngimbuka stage mina nje vele ubhuti nje ungakumina ngiyabona futhi ukuthi naye vele sikhuluma ilanguage yayo ziyakhala. Okay manje mayiqeda ukuperform ubhuti aphume stage. Okay aze kumina vele acela inamba. Okay kuba umuntu wami vele sekumuntu wami because vele nje yonke into isisobala ukuthi sikhuluma ngani futhi soxoxa ngani. uDecember umfunyaka lo? uDecember wangonyaka odlule sesino 7 months manje sithandana. Oh okay. Yes. So ubhuti ukwazile ukungiwina kuze kufike like 10 khona sesiyathandana. Sesithandana kwaphoqa phela ukuthi sibonane. Siqale ukubonana ke bekuyi Valentine ngoFebruary. Okay. Yes, and wangenzela shem usuku lami kwaba usuku engangikaze ngilicabanga ukuthi lingenzeka usuku lo sisilo lasuku. Wamthanda umuntu? Ayibo. Manje ekuthandeni kwakho awunalo inuvalo lokuthi indlela ombone ngayo nabanye bangaphinde bambone ngayo since umuntu vele kwi entertainment? Nginovalo. Benginovalo funa manje futhi uvalo ngisanalo ngoba amantombazane maningi asuke ebukela umuntu lapha stage. Athi mayibuka umuntu stage baningi futhi abasuke bethi yabo lo ngiyafisa nami ukuxoxa naye ezinye izinto eziseceleni. Omunye usembuka ngisho ngale kwalokho esikubonayo thina nje ngiyasaba sisi. So the time kade nisanda kuhlangana ke wayinaye umuntu wakhe noma wathi kuwena single? Hayi ube khona umuntu kodwa kwahamba isikhathi futhi wathi usehlukene naye loyo muntu. Wasusala wena? Ngase ngisala ngedwa nje. Okay. So iziphi izinto akuthembisa zona ke waze wathi hayi ngiyamnikeza kumina lo person lo? Wangithembisa izulu nomhlaba lo mfana. Wangithembisa nje nokuthi ngisho inkomo kaMama uzoyikhipha ngoba phela vele uyangithanda yabo nje nomuntu okuthandayo ke vele wenza noma yini. Kodwa manje ngibe nenkinga la sengithola khona ukuthi uGuy phela ungikhulelisile. Yena uGuy? Yena umfana lo. Okay. Uqala ukulala nomuntu osilisa ngaya ngisho? Bengiqala ukulala ngaye. Waqala wacabanga. Ay sisi bengiqala ngempela. So wase ubusiseka ngomntwana? Yeah, ngibusisekile kodwa nginongabaza ngendlela nje izinto ezenzeka ngayo phakathi kwami nobaba wengane. Okay. Ngisamtholi ocingweni enyangeni edlule emva kokuthi ngimtshela ukuthi ngikhulelwe. Ngezwe ukuthi uhambile useGoli akangitsheli mase ehamba.
mayesebuya futhi akangitsheli sengizwa ngomakhelwane bexoxa nakhona omakhelwane bebedlula besho ukuthi hayibo bambonile kazi kwenzakalani phakathi kwethu ngoba phela bagcina siyinto eyodwa. Manje nje ngididekile ukuthi uyahamba abuye angikwazi lokho mina kodwa uyazi ukuthi ngikhulelwe. Ngifuna ukuthi ningisize sihambe siye kuyena ngithole kahle isisombululo nami ngikhululeke emoyeni. Ayikhokhe le nkomo angithembisa yona ukuthi uzoyikhokha ngoba nesikhathi sesihambile ekhaya mina sesengiyihlazo ngenza ihlazo. Leli hlazo ngifuna ukulivala ngiyamethemba nje ukuthi uzolenza nje iqiniso njengoba ayishilo ukuthi uzolenza leli qiniso. Sho. Kaze kanzima. Mawuthi bowuqala ukuba nayo ngoFebruary. Uthe Feb 14 right? Yeah. So ingaleso sikhathi wawuqala ukulala naye ngaleso sikhathi. Yes. Ngaleso sikhathi wabnikeza uMntombi bakho. Yes, nge-14 Wakhulelwa ngaleso sikhathi. Yebo. So mhlambe manje njengoba kuJuly ula ko5 ntoni. Yebo. 5 months. Mhlambe the time oqala nga umtshela ukuthi uzithwele nje wabanjani ebusweni mekuthi wakhulumisana naye umbhekile noma wakhuluma naye efonini wamuzwa ephendula ethini mhlambe ngabe wayenalo isasasa ukuthi okay sengizoba nomntwana sengizoba ubaba noma wavele wajala nje wabandela nje ibhadi. Hey, angazi sisi ukuthi wayekusiphi isimo kodwa wezwakala njengomuntu onenkinga yefoni umuntu futhi osazongibona ezoyilungisa nje ifoni ngokusheshsha ezobuyela kumina. Emva kwalokho ke kabange sabuyela kumina namanje ngisamlindile ngoba nje sekuyimina oyihlupha ngaye yena lutho kuyihlupha ngiboni lutho akathumeli ngisho incwadi akalethi ngisho imali ngoba phela ukuthi ngiye eclinic ngoba uyazi ukuthi sekanje lutho nje ukuvela. Sure. Yazi mina angimthanda umuntu ozongibuza iminyaka. Akukho lula kuthina umuntu besifazana ukuthi sivesane sisuke nje sisho iminyaka yethu ngoba imizimba yethu iyashesha siyashesha ukukhula ngokwedlulele. Angifuni ukuthi siyashesha ukuguga cha. Siyashesha ukukhula ngaphezulu kwethu. But ngizama ukucheck ukuthi mawuthi December benihlangana and ngoFebruary beniqala ukulala. Mhlambe usufikile ku25 noma awukafiki ku25 years. Angekofiki ku25 years. Usala ku20 21. Yeah, ngina 21 sis. Oh, okay, kulungile. So ke ubhuti lo ipersonality yakhe ikanjani? Mhlambe ngabe uyakwazi ukukhuluma kahle nomunye umuntu noma uyashesha ukwata noma akafunde indaba zakhe zibonakale zibukwe izwe lonke mhlambe umuntu othanda ukufihla impilo yakhe. Ngizama ukucheck ngesimanga sokuthi kufanele simbone. Ubhuti umuntu wabantu njengoba ngisho ngithi umuntu wase stage umuntu operformayo kodwa mase siza kulezi personal akuyena umuntu ovele abeke nje esidlangalaleni noma umuntu owaziwayo ukuthi wenzani umuntu ofihlayo. Oh okay. Mhlambe ke ekhaya mase bebona ukuthi hayibo nali pampam liyakhula ngalendlela elikhula ngalo and wena ukazi uzubatshengisa umnyeni wakho. So uke wathini uke wakhuluma wathini nogogo noma mhlambe ungamfonela uma wamtshela ukuthi hayibo ma ngazi ukuthi kuzilungele ishe lomndeni uzoba nomzukulu. Mhlambe wabuza ukuthi inkomo yami kwenzakalani babengane sithini into. Hayi ekhaya ngibuziwe ngabatshela nje ukuthi babengane uzovela bazombona nje einsukwini. Okay. Ingakho ke bengizama ukuthi ngisheshe ngikuthole ukwazi ukuthi ungisize ngimthole naye mase siyayikhuluma lento kube ukuthi nje into eqondile vele. So bathe bafuna ukumbona. Bafuna ukumbona bafutha futhi nenkomo ukuthi ayikhiphe njengoba phela kuyena umuntu owamosha. Hey, usamthanda kodwa? Ngiyamthanda. Ufuna ukuba naye kubudlelwane? Ngiyafisa futhi ukuthi siphinde siqale kabusha siphinde senze le yanto. What if ubhuti yena uthi okay ngiyazi ngonile vele ngizoyikhokha inkomo kamama and ngizomkhulisa umntwana angimphiki ngiyakwazi konke lokho but mina i-relationship yami nawe is not make sure ngisaboni kahle. Kuzoba nzima ke lokho. Kuzoba nzima ngoba akuyona into engiyilindele ukuthi sihlukane. Mina nje ngifisa ukuthi sihlangane sikhulise umntwana wethu siqhubeke sithandane yonke into ibe sesimeni. Ayeke ukulokho ebaleka abuye ezekhaya azi futhi ukuthi ngizomxolela noma ngabe yini le kade imbambile kulungileke akabuye ekhaya umntwana uyamdinga nami futhi ngiyamdinga kodwa futhi mengingasangidingi ngize ngimphoqe. Okay. Manje yini lebe idala ukuthi usixine kangaka ngama-emails ubhala. Mhlawumbe ngabe ubhuti ahlali la noma kwenzakalani mhlawumbe umbone nomunye umuntu noma
Why bulokhu usixina ngakho ngibonile. Hayi kade awubhala sisi. Hey, Hayi bokunini? ngidinga usizo. Yabo ngoba ngithi ngidinga usizo ngixakekele indlela yokuthi lo muntu angisamtholi ngisho ocingweni, angisamtholi ngisho einkundleni labo esijwayele ukuxhumana khona, ngathi umuntu ongibalekelayo, ngathi umuntu ongathanda ukukhuluma nami. Nje mangimtshela uyangiziba kahle kahle. Yes, uyangiziba sisi, ngibeke nje kanjalo uyangiziba. Yo. Njengoba kufanele simbone ke singamthola kalula mhlawumbe sazophinde silinde la uthi ukuthi uhlala khona. Hayi la akhona nje somthola khona ngoba ngizwile ukuthi ubonakale kubo. Angikholwa ukuthi khona la esengaya khona. Somfica kubo nje masimfuna. Okay, ngiyacela usibonise indlela khona sokwazi ukumbona. Okay sis. Mbuka lapha ekhaya iphelele ke la sisazohamba siyobona ubhuti ukuze sizokwazi ukuthi sithole izimfanelo zabazali akhokhe inkomo kamama okuyikona okubalekile njengamanje bese ngakafiki ke ehlawuleni abantwana okwamanje njengoba igama lesho lethi inkomo kamama ingoba nakho iyafuneka and siyafisa ukuthi iphele lento yabafowethu ukuthi gqekeze izingane zabantu bajike bangayikhokheli ngisazozala nani ngaze abantomazana ngiyathemba ukuthi angeke uzojabule eyakhe ingane yentomazana ungayitholanga imfanelo zakho njengomzali njengobaba womntwana so ningayenzi into ongeke uzuthande uma ngabe kuthiwa iyabuya ibhekene nawe so ke sombona ke ubhuti njengamanje. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi inkomo kamama. Usizinthuna ke le. And ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi sesizafinyelela la hlala khona ubhuti wabantu ezosichazela kabanzi ukuthi ngabe uyasazi ni story esize ngaso. So ngenhlanhla ke simtholile ubengekho busy so sasacela ukuthi sikhulumisane naye njengoba nimbona ehleli la. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sawubona kanjani? Ninjani sisi? Ngiyaphila wena? Siyaphila sisi. Ngi-right nami. Mina ngumamtolo ngohandlela. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo sakho nendawo ukhulele kuyona. Oh sisi igama uVuyani isibongo kaMpele. Ngikhulele endaweni yaseNanda eGlip. Okay. Ngihlala nomama omama osekhulile kakhulu esemdala. Okuzalayo. Ya ongizalayo Okay. nama siblings wami. Ubaba? Ubaba sadlula emhlabeni wadlula ngisemncane kakhulu. Asikisi bengingazi. Yeah. Usese engihamba nawe yamazi? Ya ngiyamazi uMasibiya. Masibiya. Ngiyasithanda leso smile leso esiqhumayo mekuthi ngiyakubuza ukuthi uyamazi naso ngiyajabula kakhulu nginethemba elikhulu. So ke ngiyaxolisa ukuthi singasho ukuthi siyeza savele sakuthathela phezulu engathi umntwana hayi ngoba nakho sihlose ukudelela cha sikudelela but ungibhalelile kuhlelo elithi inkomo kamama. Okay. So wafisa ukuthi akhulumisane nami ngangekho right ngakho and ungabi right kwakhe kufaka wena phakathi so ingakho sila ekhaya namhlanje and mawuthi uyamazi shothi asidukanga ngiyajabula kakhulu. Khona into engayizwanga kahle inkomo kamama. Yes igama lohlelo lithi inkomo kamama la Black Life TV. Okay. Yini khona into evuka emqondweni wakho if uzolelo igama lohlelo? Ukuthi benga expectile ukuthi eze umuntu ongaziyo ukuthi ngisebenza kumuphi umkhakha. Okay. Angeze ngalendlela ezangayo. Bezikhona indlela bengenza ngazo, you understand? Ezinye ayile, you understand? Seqhamuka ne-TV, you understand? Usezongiveza, you understand? Kodwa ke ngisazoke ngizwe ukuthi uthini. Okay, kulungile. Mekuthi kuhlala kabuhlungu enhlizweni ngiyaxolisa kakhulu. Yeah. Kodwa ngesimanga sokuthi ungibhalelile kuhlelo kufanele ngimsize na kanjani. Yeah. So ngiyacela nje umlalele umnikeze isikhathi sakho nesineke sokumlalelisisa ukuthi kahle kahle uze ngani why ehamba nami la ekhaya namhlanje. Alright sis. Ngiyabonga ngiyacela ukukhulumisana naye. Vuyani njengoba ngize la ingoba bengidinga usizo kwabantu baka Black Life ngesimo sokuthi ngithole sengithandana nawe and uyazi ukuthi sithandana isikhathi singakanani kodwa ngithe mangilala nawe ngayithola sengikhulelwa ngakutshela futhi ukuthi ngikhulelwe wacisha ifoni waba umuntu onenkinga yefoni wangabe usabuyela kumina ngokwazi kwami wawumuntu nje ozohleze nami noma kukubi noma kunjani kodwa uyangixaka manje masubaleka
Okunye futhi ongangiphethe kahle ukuthi wena wahamba waya eGoli ungangitshelanga. Sengizwa ngabantu ukuthi uhambile. Ngisho usubuyile futhi ngizwa ngabantu ukuthi ubuyile mina ngikwazi lokho. Kodwa uyazazi ukuthi washiya wonile. Uyazi ukuthi ekhaya mina washiya ngingehlakalelwe yini wena emva kokuthi ungenze kanje uqeda uhamba uye eGoli. Angikwazi ngisho ukuthi ubuyile mina ngizwa ngabantu nakhona bayadlula abantu bayaxoxa baxoxa ngawe. Bengimele ngenze njani? Ngiyakuzama efonini ngiblockile. Sonke lesikhathi wena ngiblockile. Ungiblockeleni? Yeah, ngakhuluma Masibe, ngakhuluma sisi. Yebo ngakhuluma. Khuluma vele ngifuna ukukhuluma. Ngicela uqale ngixolise la ukuthi ngilenzile iphutha ngokuthi ngikwenzayo sijabule ndawonye. Ngibe sengishiye umntwana ngemumva uyithwele. You understand? Ngahamba. Lokho ke ngicela ukuxolisa kukona akulindelekile nami nobiphi indoda. Ukwenziswe yini lokho? Ukwenziswe yini lokho? Ngiyaxolisa. Yini oyixoliselayo ukuthi mina ungishiye nomthwalo wabaleka ubalekile phela wena? Yabe kuyizimo lezo. Iziphi izimo mina lezi engingazazi lezo ongangitsheli ngazo? Masibiya njengoba wazi ukuthi ngiyasebenza. Ayikho into engiyazi usebenzani ingane ungayondli? Ingane awuyisupport, awunginiki imali yeklinikhi. Kodwa ulindele ukuthi mina ngazi ukuthi uyasebenza. Yini lo oyisebenzayo? Usebenzaphi? Le ngane Masibiya esikhuluma ngayo isasesiswini. Phela kumele ngiye eklinikhi wena wazi ngisho ukuthi ngidla ifruit kodwa uyazi ukuthi ngikhulelwe. Kodwa uyasebenza wena. Yini lo oyisebenzayo? Usebenzelani? Ngoba mina ngiyibona into oyisebenzelayo. Okay we Masibiya ngicela ungilalele. Uyangazi ngiyindoda. Hayi angikwazi ukuthi uyindoda wena. Indoda ebalekayo. Indoda emithi sayibaleka ishiya ingane ngemumva ishiya uma wengane exakekile. Hayibo. Ngiyalivumela iphutha. Alikho iphutha olivumayo. Ngishiyile ngemuva. Kodwa oze ngakho la engifuna ukuthi siqale ngakho. Because uyazi ingane ngiyazi ukuthi eyami. Kodwa oze ngakho la inkomo kabani? Kama wakhe ngithi. Le nkomo engifuna sikhulume ngayo manje la. Uyayazi ngize ngayo ke la. Cha Masibe, ake si-clarify. Mina ngisehlazweni ngenxa yakho. Ngisehlazweni ngenxa yakho. Yebo ngiyalivumela. Nake ekhaya abafuna inkomo yabo, uma ufuna inkomo yakhe. Cha. Uyazazi ukuthi wona. Ake sikhulume iqiniso Masibe. Ilona iqiniso leli engilishoyo. Ilona iqiniso leli engilishoyo. Iqiniso ilona leli engilishoyo. Lo bhuti angimazi kanti ukuthi ufunani ngoba phela ngiyasho mina. Hayibo. Kumele kuze kwenzakaleni. Walwa kangaka. Ngiyalwa yini ngoba ngizosho ukuthi kuyafuneka inkomo kama. Walwa kangaka. Ngiyalwa yini ngoba phela ngizokutshela. Waye ungafuni mina. Hayibo kube ngiyalo ngabe sengilapho mina ngakubamba nje ngezami izandla. Mama ngiyacela ngathi khona aza nakho esingakuzwanga thina ngiyacela ushisa ibhlak. Uthi umntwana uyamvuma. Yebo umntwana ngiyamvuma impela. Yes. Awona mangibala inyanga impela from February to March. Nenkomo kama uyayazi. Nenkomo kama uyayazi. Kodwa le angitshela ngayo yenkomo kanina. Angifuni ukuthi wangona phela wangona manje ufuna ukuthini kanti hayibo usisi ngihlangane naye last year ngey16 December ngiqeda kwehla stage ngiyibona intokazi lokhu imoyizela lana uyazi phela siyajabula ngiyisondela intokazi hawu intokazi ivume uyayizwa lodwa leyo ngosuku lokuqala esalala ngayo nayo esaya saba nyama nambane nayo ngaze ngayitshela ngathi yebo uyiphethe kahle ngibengifisa ngoba uyazi ingakho ngila ngoba uyazi ukuthi ngangiphethe kahle uyazi ukuthi ngangiphethe kahle iyona into efunakalayo ke le bengifisa kube ngathi yimi oyisusile hayi ufuna ukuthini inkomo yomqhuyisi hayibo nanga umuntu engikhulumela iphutha ngoba ngamfica vele hayi ngicela ungibambe bhuti ngicela ungikhuze bhuti ngoba mina ngizomlimaza lo bhuti hayibo ngazi liphi iqiniso imali usho ukuthi yes umntwana awuphika indaba uqamba kodwa iso angilazi ukweso akhonkomo la ngayikhokha sicela ukukhuluma sicela ukukhuluma yes mama lento ayishoyo ayikho lo bhuti lento uyasho naye ukuthi wangithola ngiyiphethe kahle bese thi yena akayazi lento ukhuluma ngani ngoba phela ukade esho manje ukuthi kade ngiyiphethe kahle angisayiphethe kahle indaba usho izinto eziningi ngesikhathi esisodwa hayi wanini uyayiluzisa ithini yakho uyawina ngicela ukwazi la bhuti uyalazi itshitshi ngiyalazi itshitshi itshitshi umuntu onjani intokazi esevalekile engakamazi umuntu wesilisa uye wezwani mawungabe uthi wena nginesiqinisekiso sokuthi mina ngimfica akunamabhawodi aqaqekile hayibo kanjani manje ngangiphethe kahle sonke lesikhathi mina ngangiqala ngawo umuntu wesilisa hayi mina ngiyazi lento ayishoyo hayi mina ngiyazi lento ayishoyo hayibo mina ngiyazi lento ayishoyo hayi ngizozala hayi mala manje hayibo mina ngiyazi lento ayishoyo hayibo ayikho leyo hayibo hayibo iphethe kahle imali into engifuna uyicheckile ukuthi
Ish, Nkosami, imizimba yabantu abayifani. Yeah. Kungenzeka omunye ethe qala igazi lingaphumi. Omunye athe qala igazi liphume. Imizimba yabantu ayifani. So ngifuna check ukuthi hayi sister shuthi mina isidididi hayi shuthi ngoba isidididi phela ngempela ingakho wabaleka nje usonke lesikhathi zokuya manje. hayi cha mina Hayi bongisho ubuyila usho ukuthi ubuyile. Sona ke Hayi ngeke. uthini ngalokho akushoyo? We mama. Hayi Uthini ngalokho hayi akushoyo? isigebengu lesi sisigebengu lo. Mina nje ngicela ukuthi bandla senze uxolo akhiphe lenkomo kaMama efunakalayo ahlukane nami ngoba vele wesevele ebalekile. senze Mina ingane ngizoyikhulisela nje ngoba ngiyabona ukuthi uyahluleka. Wamthola ngiphethe kahle. Ake silungise la. Okay, yabo manje angisazi ngikholwe muphi. Hayi uthi ngoba ngitshela nje ngoba wena ngitshela uyaphika ngala. Yabona ukuthi uphika kanjani? Uthi senze uxolo. Senze uxolo lwani lokuthi mina ngimina ngilimaza inkomo yomqhoyiso lapha ihambe nami. Awuyidlanga noma yini? uthi senze uxolo lokuthi Awuyidlanga yini? ngomntwana Awuyidlanga yini? angazi ngiyini. Umntwana ngimthole kanjani? Mama ukuze ngikuvumele vuma Umntwana ngimthole kanjani ungayidlanga? Wayidla. Umthole kanjani? Wayidla yini? Yebo Mana wayiphuzile ngalesi sikhathi. Uyidlile sisi uyasho ukuthi uyidlile kanti inkosi yami Usoba. alikho iqiniso engilaziyo mina. Kanti masibiya kwangani wabana Uyasho nje ukuthi uyidlile. Uyasho nje awuyidlanga yini? Ngidlile kodwa hayi inkomo yomqhoyiso. Nayo. Yona. Hayi mina ngangazi. Yona, hayi Kanti yiphi yomqhoyiso. inkomo wayidla wena ngoba ile ngiyifunayo mina wayidla. Yazi masibiya Hayi ngikwazi. ngeke hayi namaqola bo. Hayi futhi ngeke hayi mina ngikhathele wena. Kodwa ke mina ngikusho njengamanje ngiyavuma eyami ingane ngizolondla. Hayi bo. Uyayizwa leyo nto? Ngizoyinakekela from ekuqaleni kusuka ekupheleni. Kodwa wena suka la uhambe uyofunisisa kahle la owalahla khona inkomo yomqhoyiso kaMama wakho ngoba Ufuna ukuthini? Ufuna ukuthi mina kade ngayiphethe kahle. Mina kade ngayiphethe kahle. Hayi bo. Ngicela ngibambeni. Kade ngayiphethe kahle mina. Sizoyixazulula kanjani le ndaba because uyachaza ukuthi ulale nawe eqala. And now uyachaza ukuthi awuyazi lonto wena into oyivumayo umntwana kuphela. mina ngicela avume. Yabona mina anginankinga naye. Nobuhle bakhe futhi uyazi. Hayi mina ayikho into engizoyivuma. Uyayizwa leyo nto? Ayikho into engizoyivuma. Uyangichaza. Wena ungayivumi inkomo yomqhoyiso. Phela yena ngifuna avuma Wena ungayivumi inkomo. Wena ungayivumi le nkomo efunakalayo. Iyafunakala inkomo ivume nawe. Sengazi ukuthi manje yimi oqala. Hayi bo. Uyayizwa leyo nto? Kanti mina ngowesihlambu 10. Ufuna ukuthini? Ungazongihlanyisa mina wena, ungazongihlanyisa mina, ungalinge nje uzongihlanyisa. Hayi bo, ufuna ukuthini? Ufuna ukuthini? Hey mina bhuta unaso isibhamu la ngiqede ngaye lo. Hayi bo, angeke ukwazi. Hayi kwazi ayikho lento eshoyo. Mama ngicela ukubuza la. Ngicela ukubuza. Ngicela umbambe Unesiqiniseko sokuthi bekuyena oqala ngqa. Ngoba ngikutshela nje. Ngoba ngikutshela nje lokho engitshela kodwa ke sengizovuma phela ngoba phela kuthiwa icala Kuhlelwa yini ukuvuma sonke lesikhathi? lidliwa noma lisisa. Uyayizwa leyo nto? Kepha ngoba sengiphambi kwama TV sisi ngeke ngachaza eqaleni ngathi mina umsebenzi wami vele ngisebenza kanjani. Usisi njoba engizela kanje nama TV ubhicilela igama lami phansi. Iliphi igama lakho? Liphi igama lakho? Ukuze sigweme lento. Alikho igama lakhe eliphezulu. Ngiyavuma konke. Uyayizwa leyo nto? Useyosakazelwa idlozi lakubo. Useyosakazelwa idlozi lakubo ngoba vele lama 2K vele anje angazi nami ngangibonani kuleli 2K leli. So mawuthi uyavuma. Wena wabonani kanti la? So mawuthi uyavuma. Wawubonani kanti wena la? Ngoba wabona yona lento le odlala ngayo kanje ungazodlala. Hayibo, ungazodlala wena. Adlali la. Yabona into eningi. Hayibo. Wena uphika yonke into nje ayikho into oyaziyo. Hayibo. Uma ngizokhuluma naye vele ngiyasebenza eGoli akhona amasentana. Ngizozama ukuthi ngiyikhokhe le nkomo yakhe yomqhoyisa ayifunayo kanina. Umntwana ngamtshela ngizomnakekela kumanje ngiyamnakekela ngiyamsendela imali. Uqamba manga futhi kumanje mayilokethi mayingifulela ngiyayiziba. Ngamtshela ngathi angisafuna ukukhuluma nami. Okay. Uthe umblockile. Angimblokanga. My phone inumber idivethela kumuntu engifuna ukukhuluma naye okubani okuma wami. Angimblokanga. Uyayizwa leyo nto because uhlupha mina. Ngamtshela ngathi angifuna ngihluphe. Uyayizwa leyo nto. Kodwa ke mayizoqhubeka kanje ngizoyikhokha leyo nkomo ukuze we must be uzoyikhokha nini? Ngathini? Ngizokwenza nje. Mhlawumbe enyangeni ngizozama mhlawumbe ukuthi ngikhiphe leyo ngxenye leyo cause nami ngiyasebenza. Yiphi ingxenye? Wakhipha ingxenye ngangibizwa ngegama ebizi ingxenye ngegama. Hayibo. Owesingane lozayo. Hawu. Ewu. Owesini. Shembe. Okay. Uyazi ukuthi unabo abantwana ngaphambili. Uyazi. Okay. Hayi wesisi.
Mina ngazi ukuthi ingane yesibili la angazi ukuthi kunabanye abawu2 abakhona. We. Lokho ke sokuwena usuku ke mama ke sokuxoxa sesisobabili. Usayimisela kodwa ngokuqhubeka ukuthi usayimisela kodwa ngokuqhubeka uthanda naye. Lolu hlanyelo kaSibi uhlanyelo ngathi bo. Uyalibona nje ngiyazi imfeza emnyama bayithi lo hlanyelo lo lami ngayikhethela. Uhlanyelo so nisazoba right noba2. Awumbuzi uzomuza uzothini awumbuzi. Mbuzi. Usayimisela ngokuqhubeka uthanda naye. Sis. Ngoba useshilo nje ukuthi inkomo uzoyikhipha ikona okubalekile lokho kade ngikuzelela. Hayi okunye nokuye sobuye sikubone masekhokhile. Okay. So njengoba usuzozama ukuqaza leyo nyanga naleyo nyanga naleyo nyanga. Mhlambe nje ngokwazi iphakethe lakho nendlela osebenza ngayo. Koshaya yiphi inyanga sekuphelelisiwe? Ngashaya October. Ma usebenza kanti usebenzana negoli. Kanti usebenza negoli uhlulwa inkomo eyodwa. Cha siyabona hayi. Mana ngolaka kahle ngolaka uMasibiya naye ngolaka. Kahle ngolaka uMasibiya. Hawu. Kahle ngolaka siyanilisa. Aze ngayisola hayibo. Hawu. Ngizongizokwenza October. Sewuphelelisile ekhaya. So okwamanje ngesimanga sokuthi thina sifocuse kwinkomo kaMama. Yebo. Asingeni kweleyo kuhlawula komntwana. Hayi leyo soyilungisa leyo kumanje. Leyo sokokwenu noba u2. Thina besihamba ngakho lokho othi wena uzophelelisa ngo-October. Yebo. Okay. So thina into esidingayo ke isiqiniseko. Sidinga into sohamba nayo ephathekayo ukuthi wena uthi ngo-October uzobe sewuphelelisile. Alright. Inkomo kaMama uhambe simfanelo za mama wakhe. So ngiyacela ukuthi ningiphe la ezokhona ukuthi asayine khona. Ayish. Into engijabulisayo ileyo ukuthi uyachaza ukuthi usayimisele ngokuthandana naye. So nje ngijabulile kakhulu ngicela ungizumele la mase uyasayina la. October. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngiyalalela ngiyaxolisa bengahlosela ukuthi ngizokuxakazisa ngizokulwisa ngizokukhulumisa kakhulu. Bengahlosanga umsebenzi wami ngiyacela ukuthi ungangizoni. Khuleka sisi wami. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi usihloniphe uze mesicela uhlale phansi nathi kodwa ke njengoba sihamba kanje ngiyacela ukuthi naye ungamkhulumisi kakhulu since umuntu ethwele impilo yomunye umuntu esingathi simbone ngamehlo enyama. So ngiyacela nje ulungise lapho nalapho njengensizwa mina ngithembe wena. Ngizozama sisi ngiyabonga futhi nami ngokuthi nifike ngoba bekunzima nami ukuthi ngisondele eduze kwakho ngoba niyambona uhlanya kanjani mina ngomuntu okanjani uyabona. So nje kodwa ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho ngiyacela nje ukuthi sikushiye sicela indlela. Thank you. Yazi khona into ngifuna ukuyichecka manje sihambe. Ngizwile indlela enikhulumisana ngayo noGuy noba2. Yena uyabonisa ukuthi sihlase khona uthando lwakho enhlizweni yakhe. Kuyikona ukuthi kunezinto angavumelani ngazo njengenkomo kaMama. Mengikhumbula kahle the time sisakhuluma soba2 ngibuzile ukuthi bekuyena yena oqala. Uyakhumbula ukuthi wenza kanjani mangiphendula? Ucabange kaningi. Ngicela ungihlebela ke manje sizoba2 la akekho uhambile. Sel no cameraman phela. Ngicela ungihlebela. Bewuqala ngqa ulala nomuntu osilisa ngaye uke wazama mhlambe ngaphambili nomunye umuntu. Yaziyanzima ke leyo. Ngiyacela nje sikhuluma soba2 la. Nakakuthumanga nje. No, angithumanga. Ukuthi yazi wayengibuza, ingoba uyena ufike waphika. And mayiphika kwavela emqondweni nomathi nqinqini. Ngikhumbula ukuthi the time kade sisaxoxa soba2 ngikubuzile and yabona ibody language eqamba manga. Shaya eceleni ngibonile indlela umphendule ngayo ukuthi is not make sure. Mekuthi uyakhumbula kahle ngikunakile lokho. So mayesephendula kanjena ukuthi bengeke ngize ngikwazi uvesela ngisuke ngiphumela obala kuyena ngisho ukuthi hayibo ngithe ngimbuza uMasibiya ukuthi hayibo uyena yinbo oqala bengeke ngize ngikwazi ukusho lokho angifuni ukunqhatha mina ngiyenzela ukuthi njengoba wena ubhalile ube right ngalokho and into zihambe kahle ngendlela obufisa ukuthi usizakala ngakhona but asihlebeni ungitshela ukuthi ithini into beko oqala noma cha.
Hey sisi wami angifuni nje kulokho ngikuqambela amanga. Ngenza iphutha. Okay. Ukuthi bengisaba ukukhuluma futhi naye angikaze ngimtshele ngoba nje ngahlangana naye ngamtshela ukuthi uyena oqala. Okay. Bengayimisele futhi ukuthi ngimtshele kodwa manje ngiyabona ukuthi akusizi libele ngiqamba amanga. Okay. Ekugcineni iqiniso liyafuneka ukuze nami ngizokhululeka. Njengoba sengizoba nengane futhi nayo. Iyazi nje ukuthi izalelwe emndenini onjani. Amanga wasizi. Ngizomtshela nje ubhuti ukuthi ukhona omunye umuntu. Oh, okay. Ebeke ngalala naye ngaphambilini ukuthi bengimsaba ke akuyena nje umuntu ongavela ukhulume naye ngento ebucayi kanje futhi bese ngize ngatshela noma ukuthi uyena lo baba wengane ngoba nginqina izinkulumo nginqina umakhelwane ngoba bazi yena. So ingakho yonke into bese ngivele ngiyiphosa kuyena ngoba bengisaba ukukhuluma iqiniso. Yeah. Okay, but uyazi kwesinye isikhathi into mawuvela uhlanza injengoba enjalo uyikhipha enhlizweni uyiphimisa. Sometimes kusuke engakhona ukuthi uzobulawa. Ukhuluma, yes, I do understand ukuthi akulula. But mhlawumbe ukuba washo early wamchazela ukuthi hayibo lo muntu mina ngiyamsaba. So ayikho enye indlela mhlawumbe esingenza ngayo. Kodwa hayi ukuthi umfuqe ngokuthi umkhokhise into angayazi ngempela because umile ngonyawo lodwa ukuthi mina angiyazi leyo nto ingane mina ngiyayazi but lokho kunye oze ngakho kwenkomo mama angikwazi ngempela. And mengithi ngiyambuka ebusweni uyayimina lento ayishoyo. So waseduba wathi kulungile inkomo mama ngizoyikhipha useyoyishayela idlozi uzwile lo line uphimisa kakhulu sisi ungishayile nje nguzwile impela. Okay, so ucabanga ukuthi kufanele kwenze kanjani? Simxolele simyekele kube ukuthi akuqhubeki nezimfanelo zamama wakho noma uzohlala naye phansi uxolise uchaze ukuthi bowusaba ukukhuluma umisele ngani kufanele kwenzekeni. Yo, and uzwile ukuthi usakuthanda? Ushilo wathi usafisa futhi ukuqhubeka nawe athandana nawe. Kuyikona ukuthi ubize ngohlanya ke. Uyangazi ukuthi ngiyayihlanyela. So ucabangani? Ngicabanga ukuthi ngivele wemanje wenze njani Nkosi yami? Yazini, yabo ezinye izinto akufanele uyikhiphe impendulo manje because so sadinga ukuthi ucabange. So cabanga wenele kulungile. Mhla uready. Ready ukuthi ungakhuluma nami ungangifonela ngizokunikeza inamba yami. Mekuwukuthi futhi nakhona uyadinga ukuthi ngibe nawe mawumtshele lezo ndaba kulungile ngizoza ngizobana kwathiwa ngibhizi kangakanani ngizoyita engiyenzayo. Mekuwukuthi uyafuna ukuthi ngibe seduze kwakho mawumtshela iqiniso kulungile. Mekuwukuthi futhi ungakwazi ukuthi uzikhulumele naye wena ngokumazi kwakho ukuthi uthintwa uphi umtobozo kulawo mabhathini lawo. Mhlawumbe ukuthi uzokwazi ukukhuluma uwedwa nakhona futhi kulungile. Mina ngidinga ukwazi ngawe ukuthi yini into onga right ngayo. Udinga mina eduze kwakho or uzokwazi ukumtshela uwedwa nino wawu2. Hey engathi ngizodinga wena ukuthi ube khona kule ndaba kodwa ngisadinga ukuyicabanga qala ngoba into ebucayi le edinga ukucatshangwa futhi okwangempela. Okay. Hey okwangamanje kusangaphezulu kwamandla ami. Okay. Kodwa ngiyimisele ngokukhuluma iqiniso ukuthi kanjani. Hey ngisacabanga sisi. Okay kulungile ke. Mina ngiyazinikela ngizokwazi ukunikeza isikhathi sami. Kwakuthiwa ngibhizi kangakanani ngizofika. Mase ebuyele nemsebenzini eGoli ngoba usebenzele eGoli ngisho. Mase ngaleyo day ayobebuye ngayo kulungile. Ngizofika inkosi nje masavuma ukuthi ngiphile ngizofika. Yeah. So ngicela ungichazeleke ukuthi ubani lo mlisa lo wathatha iso la mama. Ngiyazi ukuthi uthe uyamsaba but angeke uze kusebenzele ukuthi uyamsaba. Na kanjani fanele akhokhe. Singakhokhisi umuntu o-wrong. Hey kodwa besevumile nje ukuthi uzokhokha. Yazi but yena ngavuma ngomlomo wakhe. Thina masiphila singabantu sisesemhlabeni siyazenzela ngokuthanda kwethu kodwa uthola ukuthi abantu abasibhekile abantu abangasekho bengayifunda lento kungenzeka ngisho into esingayikhalela ngelinye ilanga. So yena ngaphimisa ngomlomo wakhe athembisa ukuthi uzokhokha kodwa akaziphileli. Kunabantu idalwa ezimbhekile ezibonayo impilo yakhe. So ezingeze zizivume naye ukuthi akhokhe into angayazi. Esekhokha futhi ngokuduba njengoba edubile. So na kanjani iqiniso vele kufanele liphume. Because manje usesimsayinise into errong.
Mhlampe yena besingamsayinisa okokuthi ahlawule umntwana, not le nkomo yomkhosi. Kufanele sishintshe, yabo nje yonke nje leyo nto leyo ngiyacabanga ukuthi kufanele kube fair kuyena nakuwena. Manje sekumele ngikhuluma iqiniso? Yes, ngicela ungitshele. Ngizwile uma uthi uyamsaba. Singakuphelezela futhi sekuyena. Hey, ngcono sisi ningiphelezela. Hey, awe ma. Ubani ubhuti igama nesibongo wakuphi? Hey. Ay, ubhuti nje angimazi kahle kahle ukuthi wakuphi kodwa ngazi ukuthi uhlala khona la eMawoti. Okay. Ubhuti ushadile lo bhuti. We, ushadile futhi? Hayi. Ingakho bengisaba nje ukukhuluma sekuzothiwa nike manje unkosikazi ngapha yimina ngapha kodwa ngiyazi ukuthi bashadile. Ngiyaqhatheka ke manje. Ngizomtshela kanjani nobaba wengane yami ukuthi ngenza into kanje nomuntu we and ubaba wengane uyakhumbula ukuthi uthe usafisa ukuthana nawe. Kodwa ngiyakucela ubaba wengane akangakhokhi into angayazi. Ngiyacela nje uqhumba isibindi uhamba uhlala phansi ucabanga ukuthi fanele siye kanjani kulokhuzana abakalokhuzana. Ukuthi angifisi ukuthi igama liphume nesibongo. Ngiyacela nisibhibhele nilibhibhe igama nesibongo singakafiki kuyena because mhlambe ngiyenza ukuthi le video le ingaphuma kuqala singakayi kuyena. So ke ngiyacela ukuthi uhlale phansi ube nesineke sokuthi sihambe sekuyena na kanjani sizokubhelezela. Yo. Ukuze akwazi ukukhokha inkomo because ngiyazi ukuthi la ekhona uyalazi cala lakhe. Manje sisizongiphelela namhlanje ngesikwazi ukwenza kube elinye ilanga. Nokulungile sangenza nangelinye ilanga. Ngisacela senze kube elinye ilanga ngoba njengamanje ngiyashona lento yokuthi ngiphelele umoya. Cela ngiphuzisa amanzi. Ngicela isikhala amanzi. But ke okubalekile ukuthi sizoya kubhuti wabantu and then bese ukuthi ubaba omntwana asengahlawula ke ukuze sizophuma ke stressing ne. So ke ngizolindela ukuthola ikholi yakho. Okay sis. Mbakela bekhaya sikhethe ukuthi siligoqe kanje uhlelo. Ayi mina angazi ngiyathemba ukuthi nizibonelile nani ukuthi kuhambe kanjani and udaba ke alipheleli la. Sakuningi ngiyacabanga ukuthi part 2 uzoba khona part 3 uzoba kuningi kodwa ke so lokho sibuyela kunina sizonichazela ukuthi kanti kwenzekeni emva kuba kade kwenzeka ini. Ngiyacela ungakhohlwa subscribe like ushare mina ngithanda kakhulu. Bye.